Sanibonani kuzo zonke indawo la kuzohamba kufinyelele khona ke leli zwi likhuluma njengamanje. Mina ke igama lami ngiyena laphana ke umjozana sikaMadoda ke ngiphethe laphana ke umfundi wami ethi ke mangabe ngibiza ke laphana thi ke thisha, kodwa ke angikho ke kulena ke kathisha ke nomfundi. Namhlanje ngikuphi? Ngikulena ke yomculo, njengoba mina ngumjozana ke ngizomnika ke ithuba azisho ke ukuthi yena ke ungubani. Ubani ke igama lakho ke, ntombi? Ah, igama lami nguDimpho Sanelisiwe Mloyi. Oculayo no MVO the King. Igama lami ke kodwa nguDimpho, mina ngihlala eJohannesburg. Yebo. Ah, singamadoda ke, njengoba esho lapha ke uDimpho Mloyi. Ngizovele ngisho nje kanjani, ngithi nje ke Dimpho Mloyi ke uthi ke lapha ke ucula kwelinye ke iqembu elapha ke kwaNdonga Ziyaduma ke eGauteng province, okuthiwa yini igama lalo ke iqembu, noma ke umculi lowo ke akhuluma kanje ngamanje ke uMVO the King. Dimpho, siyezwa ukuthi lapha kufeature lapha ke insizwa lapha MVO the King. Ngabe ukhona yini umsebenzi ke eseniwenzile ke womculo, Dimpho? Yebo, ukhona, zikhona ingoma eziwu2 esesikhiphile sisoba u2. Yebo. Ah, singabathi sisho njalo lapha ke banike lapha ke uDimpho Mloyi. Uyakwazi ukucula, Dimpho Mloyi? Yebo, ngiyakwazi ukucula. Yebo, ngiyakwazi ukucula. Okay ke, awungiphe nje izihloko zeingoma lezi ezimbili ke, uthi ingoma yokuqala isihloko esithi, ingoma yesibili isihloko esithi ke, lezo ngoma lezo okhuluma ngazo njengamanje. Oh, ingoma yokuqala month of July. Ingoma yesibili ithi ngihawukele. Ah, singamadoda, yabona ke mina ngoba ngumuntu ke wesintu ngayithanda ke le ngoma yakho ethi ke nje ke ngihawukele. Ngaphambi ke ukuchitha isikhathi, ungakwazi ukuthi ushayele nje wena live ke le ngoma ethi ke ngihawukele? Ngayishaya live. Sekukaningi ngizama, Baba, kunini ngikhuleka kuwe. Kaningi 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 ngiguqa ngedolo ngicela, awuphenduli imthandazo yami. Kanti baba wena uphendula kanjani? Kanti baba wena uphendula kanjani? Kudala ngakhuleka mina kodwa kawuphenduli. Yeah, ngiyabonga. Eh, singizela cula ke lapha ke i2000. Ayicula ama 2000 amanje ke. Futhi kumnandi ke ama 2000 ke ayatholakala nalapha ke einkundleni ke zokuxhumana ke. Awutshela umuntu ke lapha ke weDimpho Mloyi ukuthi ke lapha ke kwezokuxhumana ke umuntu uma efisa ukuthi athole lapha ingoma ka MVO the King featuring Dimpho Mloyi ke wenza kanjani ke, nokuthi ku Facebook ngubani, ku YouTube ke, ku Spotify ke, uchaze nje ukuthi nje ukwenaba kancane. Okay, ingoma yethu iyatholakala kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Bese ke laphana ku TikTok ungasearcha uthi MVO the King, noma uma uthanda ukusesha mina ungathi Dimpho Mloyi 319, ngiyavela laphana, ngicela ningifollowa. Iyatholakala ku YouTube, iyatholakala ku Spotify, iyatholakala yonke indawo. Yeah, ngiyabonga. Ah, sike majakathe ke ngiyacela, ngiyacela. Awushale uqala ngathi isingisi ke sesivala ke lapha na, Dimpho. Month of July ithi it's winter, it's winter, kuyabanda ngaphandle kwakho, sithandwa sami, ngaziqomela wena, cela ungibambele eduze, angifuni omunye umuntu mina, ngifuna wena wedwa, kuyabanda, kuyabanda. Ah, sengani madoda ke wathi wayishaya lapha ke uDimpho ke kwavele kwabanda ngempela ke uthi lapha kuyabanda ke. Siyabonga kakhulu ke bafethu ke, mina igama lami lapha ke umjozana ke lona ke umntana nje omncane bafethu ke. Sikhona ke lapha ke inquthu ke lapho sikhona ke njengamanje, nika nasibona ke nangomunye unyaka, sakhumbuka ngomuphi unyaka? 2023. 2023. Yeah, 20. Okay, sike sacula naye lapha ke uDimpho uya efike nje ezongivakashela lapha ke emakhaya lena ke enquthu. Ah, singamadoda ke, cela ukuthi nimlandeleni lapha ke uDimpho ke Mloyi neqembu lapha ke MVO the King. Ngiyabonga.